Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule chaneli sicela ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa okunye esizobe sikhuluma ngakho noma ngithi esizobe sikufaka. Ukhumbule ukuthi incwadi yamaphupho iwu-four hundred rand, iyatholakala uma kuwukuthi udinga ukwazi kabanzi, udinga ulwazi oluphelele ngamaphupho. Iyatholakala insipho yobulongo, iyasiza ukuvula amaphupho, iyasiza uma unamaphupho amabi, iyasiza ukugeza idlozi, iyasiza-ke ukuvula inhlahla, ukuvula okuvaliwe. Isiza ey'ntweni ey'ningi, kanye namanye-ke ama-products ey'chitho nawey'nhlahla, awey'ntombi, awemisebenzi, kuningi. Okwakho ukuthi uthathe inamba ekwi-bio usithinte sobe sesikwenzela lokhu okudingayo sikuposele. Namuhla sizokhuluma ngesibhamu, ukuthi uma uphupha isibhamu ngabe kusho ukuthini. Ngiyathemba ukuthi u-subscribe-ile ukuze ngokulandelayo ividiyo isheshe ingene efonini yakho ene-notification. Obuzile uthi, ngabe kusho ukuthini ukuphupha udutshulwa? Ngabe kusho ukuthini ukuphupha nje kunesibhamu? Njengoba ngishilo ukuthi amaphupho aya ngesimo noma ngezimo okusuke kwenzeka kulelo phupho. Kungenzeka nje futhi uphuphe kunguwe odubulayo. Lapho-ke kusuke kusho ukuthi kunento ekucasulile okumele uyikhiphele ngaphandle, uxole noma ukhulume nalo muntu okucasulile. Kahle kahle unolaka ngaphakathi okumele ulubhodle. Ebese siba nokuphupha udutshulwa. Okay, ukuphupha udubula wena, njengoba ngisho ukuthi uphethe isibhamu, kuyenzeka ukuthi kube ukuthi unqoba isitha futhi okunye. Bese kuba ukuphupha udutshulwa. Lokho-ke kusuke kuyinto embi engekho yinhle. Ukhumbule ukuthi isibhamu phela siyazi sonke ukuthi siyingozi, akekho kahle kahle osithandayo noma osifisayo ukuthi sifinyelele kuyena. Isibhamu akumele-ke ukuthi sikhombe nje wena noma kube ukuthi bayakudubula ephusheni, ngoba lokho kusuke kungabiki into enhle. Ukuphupha udutshulwa kuchaza ukuthi kukhona umuntu, kukhona umuthi obhekiswe kuwena. Ngamanye amazwi kahle kahle kungenzeka ukuthi uyathakathwa noma kukhona okugadlayo okusebenzisela umuthi ongalungile. Uma lo muntu okudubulayo ekugeja, kuchaza ukuthi-ke uyahluleka, kahle kahle lesi sitha siyahluleka ukukunqoba. Kwesinye isikhathi kuyaye kuthiwe uwena onqoba isitha. Maningi amaphupho ahambisana nokudutshulwa noma ngithi aney'bhamu ngaphakathi, ahambisana nesibhamu. Ukuphupha udutshulwa kodwa ungaphumi igazi, ukuphupha udutshulwa emhlani, ukuphupha udutshulwa kodwa ungashoni, ukuphupha udutshulwa kodwa inhlamvu ingangeni, ukuphupha udutshulwa ngabantu noma amaphoyisa noma ngamasosha, yabo. Lapho nje uma ingangena inhlamvu kungenzeka ukuthi unqobile konke lokhu kwenzeka lapho. Uma unombuzo ungasibuza kuma-comment noma uthathe inamba usi-WhatsApp-e sikudayisele konke-ke esinakho. Nisale kahle ningakhohlwa uku-subscribe.